Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke mawuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje like ivideo ebese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke ucephe izi-notification bell ukuze uthole ama-notification uma kukhona ke ivideo esiyifakayo. Sikubhekela ke nje ama-transfer news kwi-Betway Premiership, sobhekela lapha kwegama Gebula i-Orlando Pirates ke engena njengamanje kubikwa ukuthi ke ibhakabhaka selisayine loyo obe head of recruitment and analysis laphana ke from Stellenbosch FC laphana ke uBrandon Fury kubikwa ukuthi impela ke uselijoinile iqembu lebhakabhaka Stellenbosch FC. Esibhalile ke laphana ke kuyi-website yayo wachaza okuyena ke umphathi weStelis laphana ke uRob Bernard ukuthi ke yebo bona baphoxekile ngokuthi ke ahambe laphana ke uBrandon, kodwa ke basihlonipha isinqumo asithathile futhi ke bamfisela okuhle la aya khona ke umchaze njengomuntu ke osize iqembu ukuthi ke libe kulesimo elikusona njengamanje ke impela ke uBrandon Fury usejoyine ke laphana ke iOrlando Pirates ke esinganaso isiqiniseko sokuthi engabe uzothatha siphi isikhundla laphana ke kwezimnyama ke. Iyona update engiphethe ke njengamanje, like ivideo, subscribe kuyona ke i-channel. Mina nawe ngizohlezi ngikhona ngulethele ke izimidlalo ikakhulukazi ama-transfer news kuyona ke i-Betway Premiership. Okwamanje ke ivideo yethu asibambe la, nisale kahle.